Sanibona ngane zakwethu ake nginibekele phinde futhi nginamukele ku-channel ehamba phambili iNkos. Mina ngazi ukuthi ke umfezo ntuthu ngakhuma lobathi elaspo namakomedi mhlawumbe emangabe usemusha kuleli khasi zophinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare ikhona okukhulu kunakho konke. Ngane zakwethu ke umculo uMaskandi igcome elisha usethola isipho esivela kwaGUCCI laphana ke uPhaqa wakaGUCCI lapha uhambile kumthandeni wawuposta laphana ekhasini lakhe laphana umthandeni mangele laphana ke ukuthi ke usethole laphana isipho esivela kwaGUCCI. Ubhala ukuthi ke inhlanhla ngempela iyazi kubo kwayo uPhaqa weGUCCI lo obiza inani lika 12,000 ubuya kwaGUCCI njengesipho Mr MS Manqele. Ngibongiseni ke ningibabazise bafethu kule nyanga yami yokuzala inhlanhla lena. Ubhale kanjalo bafethu umthandeni ebonga isipho esivela lapha kwaGUCCI esiwuphaqa ka 12,000 wamarandi. Ngane kwethu nathi salibongela igcwama elisha nakuba kuhlukene ukukhuluma ezinkundleni zokuxhumana abantu bathatha lesithombe bebuyisane bethi uPhaqa abantu besifazane lona singazi okanye kuyiqiniso asazi ibona abaziyo kanjalo nabakhandeli abakwaGUCCI kuPhaqa. Ngaze mhlawumbe nakuthini okuphawula ke ngalolu daba njengozibona lapha neyithombe wevideo njengamanje. Mhlawumbe hlala comment section ungitshela ukuthi mhlawumbe lithini lakho uvo ngalolu daba. Mina ngaze ukuthi ngiphuma kanjena kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwivideo elandelayo. Ungakhohlwa ukusubscribe nibe nosuku olumnandi. Ngithanda khona.